bengazi ukuthi ikhona into abayibiza i-premature death angabe ngingazi ngoba ubuhlungu ubuhlungu ushona ndoda isikhathi singakafiki and thina we take it lightly as abantu abasha manje ubani obenganqaba uma inkosi sivumile ngimlashela buni ithemba lokuphila kulesivande senhlabathi ethambile evundile nasothandweni ngizamile ngiphume nenhliziyo ephukile ifimile njalo ukufa kuphenduka isoka nsukuzasa kungishela ngathi ngizogcina ngiqomile yosiza ukuthi uthathe kuqala wami umphefumulo noma ngangishisa ngethayi ngaze ngesigungu ehlahleni ngothayi kuseyimi lokujabula yashintshana ngesikondlo ngiyaphilisa ngibulala kodwa njalo ebusuku isikondlo singivala umoya ubuthongo angibulali namakholo ecula izingoma ezijulile mhla uthi ngoba ngiyathela nami ngelinye ilanga ngiyogibela umhlabathi ngenkathi kimi isililo samadada sihlebeza athi asengondi ngasithebena ngisondela kekho walusayo i-depression i-anxiety ibambe elikhulu iqhaza kungikhumbuza ukuthi mina la emhlabeni akekho umuntu ongithandayo mina ngifile ngaphakathi kunezibazo ukuphefumula nakho kuyangizuluma nilokhu nizenza bangabazi amagama okuphila ngeninika nishangathe lapha beningayazi niphethe kungiphula enhliziyeni ezibazi kanti iyona lephuka njalo njengengilazi yamanzi empeleni ukuphila lempilo obuhlungu sengikhathele ukufa uyangimemeza empilweni yami ukhathele sengivalelisa lenkondlo kini yofika njengombiko mhlawumbe lana obona khona ukuthi kimi ukuniphilisa bekuwusiko ubani obenganqaba uma inkosi sivumile ngimbonge lapha namhlanje mina kusasiwena ukujabula kashintshana